Sabingele phezu komukelo emakhaya kwesimanzonze kulethela khona iy'ndawo zamaskandi ngihamba phambili ifika ngesikhathi. Ngaphandle kokupholisa amasango ngihlale kuzo iy'ndawo zamaskandi ngubhathele zona uzoqala zokuthi u-Owen Ndlovu uthi uKhuzani akayeke ukukhankasela ukuthi abantu bevotele ingoma yakhe ukuze inqamule unyaka. Ubese esho ukuthi emva kokuthi abantu befakwe i-top 10 abantu abaningi babonile bekhankasa bethi abantu abavotele ingoma. Uthi kodwa uyadabuka njengoba ebona abantu bemosha imali zabo zokugcina kanje. Ubese esho ngempela ukuthi uzamile ukuxhuma abaculi abaningi abala khona uKhuzani. Uthi abanye abatholanga kodwa uKhuzani umtholile beno-Dr. 3 Second. Ubese exoxa nabo, ubese emtshela uKhuzani ukuthi lento ayenzayo ukuthi ehambe ngena amadolobha namadolobha etshena abantu ukuthi abavotele ingoma yakhe. Uthi umosha imali yakhe and futhi ubeka abantu kwi-risk yokuthi bethole i-COVID-19 njengoba esesho ukuthi uhulumeni seshilo ukuthi izwe likusigaba 3 manje and futhi abantu abavumele ukuthi bebe ama-group amaningi njengoba lokhu kwenyusa i-risk ukuthi abantu bebe ne-COVID-19. Ubese emtshena uKhuzani ukuthi lento la ayenzayo akayiyeke njengoba uKhozi FM liyagayina kakhulu ngalento le ye-top 10 ukuthi abantu bevote kanti futhi top 10 ngeke bebikho njengoba esho ukuthi yena namaloya akhe sebeyile ecourt noma basazoya ecourt lapho abazovimbela khona uKhozi ukuthi limemezele le top 10. Ubese esho ukuthi uKhozi lithola imali eningi kabi ngalento le lijika uKhozi ingenzi lutho ngalezi imali. Ubese esho ukuthi futhi njengoba iminyaka ehamba uthi ngonyaka ozayo uzoqala ngoMarch lapha azongena khona ethola ingxangxa zale phesheya lapho ezo-check-a khona ukuthi umculi njengoba edlala uKhozini ngabe ngempela imali uyitholile. Uthi ziningi iy'mali ey'bhadle lapho uKhozini bengabaningi abaculi kodwa ingoma zabo ziyadlala uKhozini. Uthe yonke lento leyo bazoyenza nge-radio monitor. Buke lapha emakhaya ngabe kuthini uPaula wakho wena ngalezi ndaba njengoba eshilo ngempela umfowandlovu la ethi umcabango wakhe ngempela lento yokuthi kube khona i-top 10 uKhozini. Wasethi futhi uzokuvimbela ecourt. Wasethi futhi uKhozi ngelimemezela i-top 10 yakulonyaka futhi njengoba unyaka ondlule wavimba futhi. Wabese esho ngempela ukuthi usazoqhubeka elwele amaciko noma abaculi bala eSouth Africa njengoba ebona ukuthi bayarojwa kakhulu. Ngawe wena kuthini uPaula wakho? Ngawe futhi sizwa kunjani uma ukuthi futhi njengoba sesivotile kangaka kanti i-top 10 yoKhozi useyivalile uNdlovu uthe ngeke ibe bikho. Ngabe kuthini uPaula wakho? Namazwi-ke undlulisa amazwi athini kuKhozi FM njengoba luwulona ngathi impela ludlala ngathi kakhulu asithina esivotayo esimosha imali zethu engaka sifaka uKhozini kanti futhi lizomiswa uNdlovu kanje. Ake hlangane sathi sizwe umbono wakho. uNdlovu ube sebeka kanje. Facebook talking about Khuzani, and I received a lot of comments. Why people focus on Khuzani is their choice, but it's not Khuzani. This is about Uxokama, this is about Kelly Khumalo, this is about John Vulligate, this is about Emalini Big Zulu, this is about a whole lot of artists that are in there, all the top 10. I had to call them one by one to apologize. Like I said, but to apologize that I'm not trying to infringe or maybe to stop them from winning this year. That is not my intention. This fight is not about, actually this is a war. This war is not about the artists or trying to frustrate an artist. This is directed to SAPC, criminals. Because of the people that are trying to steal this from me are criminals. Nothing else but criminality.